ukusho ukuthi uzochazana kodwa uzosichazela konke. Ngiyabonga. Sanibonani. Sanibonani. Ninjani? Ngiyabona. Mhlawumbe khona inkinga eseniyitholile ngami. Mangibingelela ngasho lo phansi nje. Ngiyaqondisa ngibonile. Ngicela ukubingelela ngokukhethekile ubaba uKhuzwayo, baba khansela waso 16. Ngibingelela osingabo abazokhompyutha namhlanje. Bingelele amajaji ethu, bingelele ama colleagues nehambeli audience yethu. Ikhona audience umuntu afike nayo yakhe, ngoba umuntu ngeze nabalandeli bakhe bakufana bekugcwele la. Ukhona ofike nabalandeli bakhe. Amningi umsebenzi. Ufike nawo. Oh, hayi siyabonga. Guys, ngifuna ukusho lento ukuthi ake siyikhulise lento yokudevelop i-audience. I-support ake sithole ekhaya la sisuka khona sizalwa khona. Moya khona la uyokhompisa khona noma uyokwenzani. Ngicela nihambe nami nitshengise ukungisupporta njengomndeni wami. Ayiqale emndenini nomakhelwane iya ngokuye ekhule lento ukuthi siyasupportana. Ngiyazi ukuthi kaningi ke kuthiwa hayi umdlalo bayodlala. Akona umdlalo nje, abanye abantu bayaphila ngekhono labo. Ngicela ungangeni kakhulu okuningi usekushilo uMapholobo. Okuyinhloso siyayazi inhloso ukuthi sizoqhuthana amakhizane namhlanje. Angithi ngizothi mina ke yenza ubest wakho kulesikhathi osinikiwe. Ngoba akuzi ukuthi uzofuna u20 minutes kuyimasibona ukuthi uphetheni. Mawuphathisiwe ngiyakwazi ukubona in 2 minutes. So okay, mhlawumbe iminute elilodwa lokhu unento. Ngikubeke la ngikubeka khona ngikhulumela amajaji ethu ngisho lokho nje ukuthi singakhali ukuthi isikhathi singakanani sanele lesikhathi esinikana sona. Ya njengoba ngisho ukuthi kuningi ke ngempela osekushiwo umfana akumele ngizokusho mina. Ngicela ukubika ke ngendaba ukuthi ama prizes okubaleke kakhulu lento yathanda ukuzwa ngama prizes. Yebo. Ngiyanikhumbuza ngoba ngasho. Number 1 una 12,000. Number 2 7.5. Number 3 5.5. Nawo okubaleke kakhulu kufanele ngikusho ningaka compete. Competition sibambisene nomasipala but initiative ye department yaka sport, arts and culture. Njengohulumeni ke thina ophakathi nendawo abantu abaseduze kwabantu ngomasipala. So asikwazi ukungena endwedwe singasebenzisana nomasipala engazi umasipala ukuthi sizokwenzani. Hence ukuthi benifonelwa linikwa nenamba ukuthi umasipala ubani ozothi nizothintana naye. Lokho kukhomba ukusebenzisana kwethu. Masiza lana ke kulama prizes azowina. I-department ke iyona ekhokhayo, akukhokho umasipala. Siyakuzwa lokho. Ngicela ukubeka nje kucaca ukuthi ngiyacela futhi ukuthi singezi kamasipala ukuzobuza ama prizes ethu awiniwe in umasipala akaye nokhokhayo ukukhokha i-department. Kwenziwa nje la ke kwi-department kuye kulokhuzwe kuyaye kugcwaliswe amaphepha uhulumeni imali ehlala edrawini kanisa kwethu ukuthi kudonswe ishalofu nje kuphuma imali. Waphela singabe siyololu sidonsile nathi ukuthi okay khona oqhamukayo hayi osenje ukudonse leli nginike lo ngidonse leli nginike lo. Akuhambi kanjalo. Kunama forms abazowagcwalisa kudlule kiwa phambili ko finance la kokwa khona. Akubi ke into yeviki elilodwa noma u2. Mhlawumbe isikhathi eside kakhudlwana mhlawumbe kuthiwa sinikeni up to not more than 30 days
Uma ubona futhi okuyingqinamba kuyakhulunywa ukuthi okay ibambeke la ekhona. Enye ke enkulu sengitshela indaba ezingaphezulu kwenu neningayidingi mhlawumbe kodwa uma ngifuna ukucacisa lento yokuthi provincial treasurer lo okuyena osinika imali owenza yonke into beshintsha ibhanki. So kuye kube nama delays enzekayo ke in between. But ke ngiyathemba ukuthi uzoshesha nalowo okuzobe kuwiniwe bakwazi ukwathola amalungu ama prizes abo. Ngicela ukumukela udadewethu umama uDeputy Mayor usisi siyamukela ngicela nishaye ihlombe. Ngicela ukubuyela kuwena wephathi ihlelo ubuye uqala uhlelo lakho ngoba akusizile ukuzolala ngani zakwethu. Siyazi ukuthi ziyahlwisela izinto zikaMaskandi. Ukuhlwa nje khona abantu abazofika ngo4 zobe sishisa lapho. Cha i-competition le siyakompita to number 1 2 3 we done. Akhona amalokuzana ama-artists azayo uzos entertain. Khona ubahube niyamazi bahube. Niyamazi bahube? Yebo. Okay, uzosivakashela naye la ezonandisa. Kunovumile Mngoma. Bamazi abanye bazomkhumbula masebembona noma sebemuzwe eCulu. Uyeza naye. Owesithathu ubani konje? Awuphinde? Ngazoke nimzwile. So nje kusazoba mnandi guys, ingadumali kanje la ngithanda manje ngibona nitshengisa amakhanda. Sizojabula. Siyabonga.